Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu latest. Mangwabe and Makhumalo bathengele ubaba Mseleku izipho bekade kusuku lababa Mseleku lokuzalwa kwaba ke nama messages amaningi abantu bemfisela okuhle. Mina ngasho ukuthi makuwuthando Nes'thembu ngizonikeza i-update ukuthi bathini ku-social media, mase kubuya ishow futhi ngiyoza ngizontshela ukuthi sebeyabuya-ke futhi sebeyabuya, sesizohamba siyobuya kuMzansi Magic. Okwamanje abakayikhiphi i-date ukuthi babuya nini no season 7. So esikubonile okwenzekile nje emuva nje ukuthi bekuzalwa ubaba Mseleku, uMakhumalo wamthengela izipho zakhe noMangwabe engathi bebezikhiphile because kuMangwabe isithombe sifakwe ubaba Mseleku kuye noMangwabe. Nansi-ke singihlekisa abalandeli bayahlekisa. Ubaba Mseleku uma ebhala la ku-social media ubhala ukuthi ngobonga ngani enkosini, akasho ukuthi uMakhumalo ungithengele or uMangwabe ungithengele. Manje-ke abalandeli sebethi hayi eba nobandlululo engabuye asho nje ukuthi uMangwabe umkhiphile apha. Bathi why engasho ukuthi uMangwabe umkhiphile kanjani? Hayibo guys, kodwa nicabanga ukuthi lokho ku-social media mhlambe into ya 5 minutes. Kulo 5 minutes kuno 24 hours and bona baya-understandana mabe bengekho ku-social media because abantu nje ngathi ikhona lento, mina ngicabanga kanjalo, ikhona lento abantu ngathi bafuna ukuyifida because ikhona indawo yokuthi umlandeli uyifollow, khona kodwa indawo yokuthi manje sewu-obsessed wena. U-obsessed phela manje mase uzobuya ukuthi hayibo kanti awubhali ngani kanjena. Why? Isusu ihamba nani leyo nto? Akabhali ngani ukuthi nokuthi hayibo. Hayi kodwa ngiyaphuma ey'ndabeni zenu ngasho ukuthi angizukunilabula kakhulu. Ibhede kababa Mseleku, amakhosikazi okuwuMangwabe noMakhumalo esibonile ukuthi bona bathengile izipho khona abakwenzile. Umacele noma yeni hayi eyakhe eyabo-ke asakayiboni ukuthi abaphithizeli-ke ku-social media. Abaphithizeli la bathathu. uMakhumalo vele usebenza ngabantu-ke eyakhe i-social media ihlezi active. Okwami-ke ngiyabonga i-support, ngiyabonga angiqedi. Bye.